Sikanje nikhululekile, singathokoza nje kakhulu ukuthi nje nisiqhubeke senza njengoba nje cela ngathi inkosi ngathembisa. Amen. Siyabingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ayibongwe inkosi. Ngiyabonga abazalwane umuntu ongikhombile ukuthi ngishare nabazalwane izwi likaNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Nalaba esibathandayo bazodlula. Haleluya. Nezimoto esizithandayo ziyodlula. Ayibongwe inkosi. Nalomalokazana uzodlula. Izwi lithi kuyodlula konke, kodwa izwi likaJehova lizokuma, izwi likaJehova kuze kube phakade. Ayibongwe inkosi. Izwi likaNkulunkulu elithe ogulayo makabize amalunga ebandla amkhulekise, amgcobe ngamafutha. Ayibongwe inkosi. Ayizwi likaNkulunkulu. Mayibongwe inkosi ephiphilayo. Kafushane bazalwane, ngizoshare izwi likaNkulunkulu namhlanje esikhathini sanamhlanje. Bangcwele, sizobheka izwi esolishare namhlanje encwadini yabaseRoma chapter 5. Onamehlo nje amnandi akasondele la ngaphambili azongifundela leli lizwi encwadini yabaseRoma kuchapter 5. Ngizosho mina ukuthi eme kuphi egameni lenkosi. Amen. Siyabingelela bazalwane. Ngizofunda izithelo zokulunga. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa, sinokuthula kuNkulunkulu ngenkosi yethu Jesu Kristu. Okungaye sinokungena ngokukholwa kulomusa esimi kuwo, siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. Unamba 3 wakhona, kepha akusikho lokhu kuphela, kodwa sizibonga ngezinhlupheko ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazeka. 4 ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka, ukuqiniseka kuveza ithemba. Ithemba lijabulisi ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhliziyweni zethu ngomoya ongcwele esimuphiweyo. Amen. Ayibongwe inkosi. Ayibongwe inkosi. Nali lizwi bazalwane uNkulunkulu athi angishare nani esikhathini sanamhlanje. Ekuseni nje uNkulunkulu uthi lithi izwi likaNkulunkulu, ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa, sinokuthula kuNkulunkulu ngenkosi yethu Jesu Kristu. Ngamanye amagama asiphili ngoba sihlakaniphile. Ayibongwe inkosi. Siphila ngoba. Silungiswa uNkulunkulu. Angeke wena uzilungise, angeke mina ngizilungise, kodwa uNkulunkulu osilungisayo, asilungise ngokukholwa. UNkulunkulu asishape, asishapele lento efunwa nguye. Ayibongwe iNkosi. Noma ngabe ungazishape, noma ngabe ngingazishape, ngiziveze ngingcono ebantwini, kodwa uNkulunkulu uthothi phambi kwaNkulunkulu angikabi yilento efunwa uNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu, ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa, sinokuthula kuNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu Kristu. Kuyiproblem umzalwane esithi sisekukholweni kodwa angabi nakho ukuthula, ngoba indawo yasekukholweni indawo yokuthula. Ayibongwe iNkosi. Uma sesikholiwe uJesu, ukukholwa kuJesu kusenza ukuthi sibe nokuthula. Ayibongwe iNkosi ephilayo. Yizwi likaNkulunkulu elithi thina silungisisiwe ngokukholwa. Kuyiproblem-ke umzalwane esithi sisekukholweni angalungisiseki. Ayibongwe iNkosi. Bazalwane, we are not perfect ekukholweni, kodwa uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uye osilungisayo, uye osishapayo, asenze lento efunwa nguye. Uthi sinokuthula ngenkosi yethu uJesu Kristu. Ayibongwe iNkosi ephilayo. Simi ngomusa, siphila ngomusa, asiphili ngokuhlakanipha, asiphili ngamaphilisi, kodwa siphila ngomusa, umusa kaNkulunkulu esiwuphiweyo. Siwuphiwe umusa kaNkulunkulu, sasikade singawufanele, kodwa umusa uNkulunkulu wasipha wona. Asivuki ngoba sisitele iwashi. Ayibongwe iNkosi. Kodwa sivuswa umusa kaNkulunkulu. Ukulala kuyimvelo, kodwa ukuvuka kuwumusa kaNkulunkulu. Sinalezinto ezinazo, unalezinto onazo, hayi ngoba unemali, hayi ngoba uhlakaniphile, hayi ngoba ukwazi ukwenza izinto, kodwa kuwumusa kaNkulunkulu. Nale moto nayo akusikho ngokuthi ngoba wena uya-afforda, kodwa umusa kaNkulunkulu ophezu kwakho. Ayibongwe iNkosi. Yazi bengithi ngelinye ilanga ungahamba ngemoto enhle uqhoshela abanye abantu, bayithatha abafana imoto, ubuye kulaba bantu, uhlale endlini enhle njengekamfowethu le. Ayibongwe iNkosi. Ungafuni singene. Amen bazalwane. Inkulumo yami ila ekutheni siphila ngomusa. Asiziphileli thina, kodwa umusa kaNkulunkulu esiphila. Yabona, uma singake si-understande leyo nto leyo, ukuthi uma silapha emhlabeni akusiko ukuhlakanipha kwethu, kodwa kuwumusa kaNkulunkulu. Ungabaqhosheli abantu, ungafaki amakwayikwayi ngezinto nazo. Ayibongwe inkosi. Understanda ukuthi kena nginalokho enginakho ngoba kumusa kaNkulunkulu. Mzukwane kwaphela umusa, zingaphela nalezi zinto enginazo. Ayibongwe inkosi. Silingane nabanye abantu. Ayibongwe inkosi ephilayo. Lithi izwi kaNkulunkulu ke, uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhliziyweni zethu. Mubi umzalwane esithi singabazalwane kodwa engeke enganalo uthando lwabanye abazalwane. Uchoshe nje ngento esimple kakhulu, ukuhlabelela nje. Awuhlabelela nje. Umusa kaNkulunkulu ungenza nje ukuthi kena uvele nje ube nesihosha. Sibathembisa. Sibathembisa. Ivoice ayisekho. Amen. Musuqhosha. Ayibonge inkosi. Uma usendlini kaNkulunkulu yenza ngalendlela uNkulunkulu akuphe ngayo. Ungasiqhosheli nesiphiwo sakho. Haleluya. Ngoba lento oqhosha ngayo akusiyo le yakho, kodwa umusa kaNkulunkulu uyenzile ukuthi ibe kuwe. Ayibongwe inkosi. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane nakulesi sikhathi. Lawa mazwi nje engithi mangiwashere nani esikhathini samanje bazalwane bami, ukuthi hamba wazi ukuthi angeke ukhone ukuzilungisa, angeke ngikhone ukuzilungisa, kodwa silungiswa ngani? Ngokukholwa. Ayibongwe inkosi. Noma bekukhomba bathi hayi unje unje unje, lalela, ungashifti ekukholweni ngoJesu. UJesu usakulungisa, usafuna ukuthi yena ube yilento ayifunayo, ngoba fanele sibe phambi kwesihlalo siyilento efunwa uJehova. Iproblem yethu sifuna ukusonta, asifuni ukukholwa. Masisesontweni sicabanga ukuthi kuphelele, and esontweni kwenzeka noma ngabe yini noma kanjani, kodwa ekukholweni kunezinto ekufanele ukuthi sihlukane nazo ekukholweni, ngoba uNkulunkulu wethu esimkhonzayo akahambisani nezinye izinto. Ukukholwa okungahlukanisi kuyinkinga. Haleluya. Uma uyikholwa wenza konke, uyinkinga, ngoba ukukholwa uJesu kuyasihlukanisa nezinye izinto. Ayibongwe inkosi. Ukukholwa uJesu kusenza ukuthi sihlukane nezono. Haleluya. Ayibongwe inkosi ephilayo. Ilawo mazwi bangcwele uNkulunkulu athi mawashere nathi esikhathini samanje. Inkosi Amen. Hey! Umthandazo awukho la. Kuyiwa esikoleni kunabantu abasilindele. Ngiyaxolisa ukunivala, ngizoqhubeka phambili. Cela sambili siye kusikoleni.